kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama kuPastornik i-channel inyuflike. Sicela ukuthi wenze okubalekile, ngabe ukusubscribe, ngabe ukulike. Kakhulu siyacela ukuthi abantu babe ngamalunga le-channel. Bese kulabo bangawona amalunga le-channel noma bengawona ama-subscriber le-channel bangayisebenzisi inamba, ngoba baya ngi-WhatsApp, baya ngisendela ama-SMS because they don't want to follow the instruction. Ngicela isetshenziswe kuphela abantu aba-understandayo ukuthi fanele besenzele inamba kuphela ukungifonela nangesikhathi esifanele ku-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Ngalo kwaloko uma siyofonela sengidlulile u-5 akube ukuthi mina nawe sivumelene. Sibheka la iphupho sanele likhuleni 5537 shoot eksanele lekhuleni 5537 uthi siyabonga phasa ngibuphe ngegeza ngomchamo wami kuchazana. Umchamo ngaza ukuthi uyasebenza kakhulu. Umchamo ufana neswasho, ingakho abanye baphupha bawugeza ngawo, abanye baphupha bephuza, abanye baphupha bethela ngawo. Kusho ukuthi ngasho ukuthi kune-instruction evela kwelamathongo noma evela kumdali wakho esuke ikhomba ukuthi kufanele usebenzisele umchamo, ungaba ukugeza, ngabe ukuphuza noma ukuthela ngawo la fanele uthele khona, ngoba vele uyasebenza umchamo. Thina nje kithi sikhule sikusebenzisa ke sisebancane. Mawuphupha nje udlile uphuphudla uvuke ekuseni uphuza umchamo. Eminyango before siphumele siyathela eminyango ngawo. So kodwa ke before sizokhuluma ngalokho asikhulume la ngephupho ukuthi ke nake singakusho ukuthi number 1 uma ngenze ngiphupha umchamo kuwuphawu esingathatha njengoluhluma ugeza ngawo, ngoba lokho ngasho ukuthi lobe kudingeka ugeze noma uhlambulule noma ususeke into eyisichitho, into eyisicwaco noma into engamathunzi nesinyama. Yabona amahubo 51 verse 7 ngihlanze ngiyisophi ngihlambulule ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa. Number 2 asesithi mophupho umchamo kuwuphawu esingathatha njengoludle futhi umgeza ngawo. Lungabuye luchaza ukuthi uma ungawusebenzisa uzokwazi ukunqoba izigadlo ezimbi eziqondiswe kuwena abathakathi. Number 3 ubupho womchamo sikuthatha njengophawu lubi uma ugeza ngowomunye umuntu. Lokho sekungabuye kukhombwe into eyisichitho nokuthi mhlawumbe lo muntu lona angasakululaze. Number 4 uma uphupha futhi umchamo kuwuphawu luhle uma kungenzeka uphuze ngobuze lapha, ngoba lokho kusho ukuthi uma ungawusebenzisa uzokwazi ukukhipha into eyihlisele ngaphakathi noma engalibulala idlisele ngaphakathi. Futhi uma uphuza kungabuye kukhomba ukuthi kunento eyidliso, kunento engaphakathi efanele uyisukumele ukuze uzame ukuyibulala. Asivale ngokuthi ke number 5 uma uphupha futhi umchamo uphawu lubi kwesinye isikhathi uma uphuza lungabe lukhombe nje ukuphoxeka obhekene nako noma ongabhekene nako, nanokuthi ngenzeka uzothelwa ihlazo, uzolulazeka noma uzoshambalazeka phakathi kweningi. U-Isaiah 36 verse 12 yena usethi ke kepho Rabbi Sheikh wathi inkosi yami ingithumile yini enkosini yakho nakuwena ukukhuluma la mazwi na, hayi kulaba bantu yini abahlezi ogangeni ukuba badla amasimba abo baphuze umshobingo wabo kanye nani na. Asesithi ke thina number 6 uma ububa umchamo kungaba uphawu lubi kwesinye isikhathi uma uphuza, ngoba lungakhomba ukuthi mhlawumbe kunento eyizigadlo obhekene nayo zesichitho, ikakhulukazi uma ukuthi lo mchamo ophuza usumdala futhi usunephunga. Kungabuye kukhomba ukuthi kunento eyisichitho, kunento eyisicwacwa abakugadla ngayo wena, ukuze ke uma leli dliso selingaphakathi seliyoba nzima ukuthi ngeke phela ufuthe ukhiphe idliso elingaphakathi leli isichitho sekufuna kuma nje uphalasa. Siyabonga. Ake sesicaciseke la ngomchamo, into ezenziwa umchamo. Mina ke ngikhulele emakhaya, ngizalwe emakhaya la sikhule khona. Vele umchamo sikhuliswe kuyinto esebenzayo. Bekuthi uma before siphumele ngaphandle kuthelwe laminyango oqala ukuze before singeze senqini into emuqwepho bese uphuza bese zokuningi ngawo. Naku ke ongakusiza ngako mhlawumbe esingakubalula ukuthi number 1 ukuvikeleka kwezigadlo
uyakwazi ukusebenzisa umchamo ukugeza wena noma ugeza abantwana bakho ukuvimbela izigadla ezimbi ukuthi zingakuthinti noma zingabathinti abantwana bakho. Number 2, kunento ekuthiwa umeqo. Uma ngabe unenkinga yokubekelwa umeqo yombhulelo noma umqwebo ophazamisa impilo noma ophazamisa imali nezenhlalakahle, uyakwazi ukusebenzisa vele umchamo ukuthela igceke, yabo, ikakhulukazi lapha phambi komnyango oqala. Ngaso sonke isikhathi uma uvuka uyazama uyayithithibalisa lezi zinto esuke ziwumeqo ezozemiqwebo esikhathini esiningi. Number 3, kuyenzeka futhi ube nento ewubukhuphe esuke ikhamba ebusweni. Abantu bayawusebenzisa uma uhlushwa into ewubukhuphe, abanye bayawusebenzisa umchamo ukugeza ikhanda nokugeza ubuso noma nje ukugeza umzimba wonke, bese bewubona futhi ubufakazi bokushintsha kwezinto ngokuhamba kwesikhathi. Number 4, kuyenzeka futhi uma umuntu ofuna ukufaka intando kumuntu wakho osukuthanda naye, bayabusebenzisa futhi umchamo ukwakha intando noma ukwenza ukuthi umuntu ekuthande. Naku kubenza kanje, uma kungenzeka ukuthi ufuna ukuzuza into ewuthando noma ufuna ukuzuza inhliziyo yomlingani wakho, uyawufaka umchamo noma ulalisa inyama emchanyeni wakho ubusuku bonke, yabo. Le nyama izolala kuphi emchameni ubusuku bonke, idiphe lapha kulomchamo, bese uyikhipha-ke ngakusasa-ke mhlawumbe usuyayithosa noma uyayosa, bese-ke uyayifaka-ke ney'nongo zakho ukuze phela umuntu wakho ayidike kwinyama ezwakala nje imnandi kakhulu, angeke izwakale nephunga lomchamo, phela umchamo unotswayana. So bayisiza kakhulu ukwakha-ke into eyintando nje uwodwa umchamo nje uma ufake lenyama elala lapha emchameni, bese kusasa uvuka uyithose noma uyose uyinonge kahle, uyeze ubafo ezizwe nomntombi yakho lapha yidle, sikhule kuthiwa-ke iyasiza kakhulu. Okunye bangenzeka number 5, mangenzeka ube umuntu uthola ukuthi uhlushwa isisu esibuhlungu, uyakwazi ukuthi uphuze umchamo wakho, uyakwazi ukuthi ugile imanga lapho usiqedile isisu lesuke sibuhlungu. Uma unezilonda engapholi, uyakwazi ukuthi ugeze leso silonda lesisuke singapholi noma sikuloku sithatha kude lesipholi lokusigeza njalo siqhinda ngomchamo. Uma uney'nduni ebusweni, uyageza ngawo futhi umchamo. Ikhawulanelana iy'nduna lezo kagcine ey'phelile. Kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi ube namabala ebusweni noma ube nesikhumba esilumayo. Uma usebenzisa umchamo ukugeza ngawo njalo, kungaphela 7 days esikhathini esiningi uthola ukuthi mhlawumbe usuyawubona futhi umehluko. Kuyenzeka abanye uthola umuntu onamehlo. I remember ukuthi ingane yami kuyaba nenkinga yamehlo recently, yabo, but ukuthi ithonsi lomchamo kuyalekelela kakhulu kumuntu osuke enenkinga yamehlo. Ulokuthi ngeqo i-drop of urine lapha yana urine, ukuthi lapha i-drop of urine esweni lesuke libuhlungu noma kulelo suke lawo mehlo asuke eluma, yabona. Umuntu odlisa ushevu futhi yasenza kakhulu umchamo ukumphuzisa, ngingamphuzisa noma usuke ngathi udla ushevu uphuza kakhulu umchamo, uyakwenza ukuthi ukugcina uphalaza kuphumeke lobo buthi obusuke ngaphakathi. We then grew up and having the knowledge futhi ukuthi uma kunengane eyisiqhamuqhamu, kunengane ewukhandashisa, kunengane nenkani esenzame konke lokungalungi, uyabathi-ke uyakwazi futhi nakho ukuthi uthathe into eyiqanda ulipheke ngawo futhi umchamo, ulipheke ngomchamo bese uyayinikeza lengane idle, uyinikeze noketshelo linto ukuphuza nje futhi mhlawumbe ngakwezinsuku ezintathu lokuyiphekela leqanda lomchamo inikile, phinde ithi gqo ukuphuka amathambo lapha. Umphumela ngabona ngokuhamba kwesikhathi siqala ishintsha ngoba izinto eziningi ziwubuthakathi, into eziningi ziwumoya emibi. So umchamo uyakwazi ukulwa nemimoya emibi, uyakwazi ukulwa nezigadlo, uyakwazi ukuthi ulwe nayo yonke into esuka kubathakathi. Siyabonga kakhulu people saved. Siweni